lapha ngizobonga undunankulu wakithi kwaZulu iqhawe lesilo lapho umntwana kwaphinda ngena inkosi ezondutswini imbabazane yaqaza amadoda emasendeni umlilo oshephe ngakhothe washunqela abasekhona kohamu usungulo luyibunubunu luvijwa ngapha lishone ngalena isihlono nesikhalela amabhunu emadlebeni uze kwaso fosta bethititha isayile ehleze emtakasheni kabgwazi inkunzi kadlelana ubhani idladla ngedi kobungcwepheshi komncweti yini leyo mageba babhilika ngawe 10 oshifu umhlamzi maphumulo itsha balikanduleka ababakwangwane balikandule ngesandwa laze laqephuka ngaze kuyofakaza ushifu umzimba utembe phansi kwalo yikile manguza ijame phezulu ngwavuma shama fililimi ezredaba uphuzu usamolo masheli kwawudaka umathanzime emachozeni kadlwa phindelela mntakashenge ngesagresa kosobunqumo zanqumeka izindaba khona eBloemfontein ezulu ngotep makhathini walala khorohopho wavala ngojomo phansi walala amanqeshana ubhoda badudule eshenge yiququle epoya ngithi ekushumayeleni enukela umelo mabhunqazi aphumelele kweqaleni. Namhlanje iNews Avenue ihambele Olundi lapho esizogubha khona usuku lokuzalwa kukamntwana wakwaPhindangene uMangosuthu Buthelezi. Sibe sesihlangana kakhulu ke nenkosi yesizwe sakaButhelezi uZuzifa Buthelezi. Ngizocela nje ukuthi leligaba njengoba sengilibizile angeke futhi sisaliphinda kodwa besilisho nje ukuthi emakhaya niqonde ukuthi sisakazela futhi sikhuluma nobani. Silande yena ke because umuntu okahle ukuthi akhulume ngoyise wakhe umntwana wakwaPhindangene sibe sesilanda no Professor uOthi Nxumalo. Abantu abaningi bayamazi ke uProfessor futhi uOthi Nxumalo kanti futhi bezizwana kakhulu noShenge. Angibingelele. Siyabingelela siyathokoza Ndelu nabalaleli bakho noma ama-news aba-viewers akho kwa-News Avenue siyathokoza leli thuba enisinikeza lona. Asibonge nathi ucosha ithuba lokuthi sikhulume nenkosi yesizwe kanjalo noProfessor. Siyathokoza kakhulu. Inkosi yesizwe ngifuna ukuqala la kuwena ngibuze umbuzo engicatha ubalulekile kakhulu lo okudlula emhlabeni kukaShenge ukuthi ukwamukeleka ke njengoba engasekho baziwa njengo ubaba kwabanye umkhulu wabanye kanti ubengamele nje aMashenge ube inhloko yaMashenge. Ndelu kunjalo umntwana angaba izo zonke lezi zinto ezinye ababezisho ngaphandle kodwa phela emlenini wakhe uyikho beyikho konke kithi umntwana futhi into abeyenza umntwana siyibabaza siyitusa sonke ubekwazi ukubalansa phakathi kwe ma responsibilities zakhe family na wonke lamanye imisebenzi abebhekena nayo njengoba sazi ukuthi bese member parliament kuze azabe kule minyaka ahambe aguqe esekuyona inkosi yesizwe sakwaButhelezi undunankulu waseNdlunkulu nasesontweni waye nama role ayenawo kodwa njengoba usho nje thina impela kwafana nokuthi uqhuma isibhamu kwaPhindangene ekhaya kodwa ukuthi kunjalo ke simbonga uNkulunkulu ukuthi kule minyaka engaka abanye bethu sesikhulile sikwazi ukuthi umntwana simazi sihlale naye sikhule naye sivuke naye endlini kulezo ikhathi lapha ekhona kodwa leso sikhala sesize singavalekana nini esomzali ikakhulukazi ngoba ke umama osizalayo uNdlunkulu uMamzila wayesevele sesishiyile ngaphambili nangoku umntwana esesilandela kodwa into eyayisimangaliso ngomntwana njengoba sengishilo ubekwazi ukwenza isikhathi kuyo yonke lemisebenzi yakhe asenzele umndeni ngalokho ke sikuzwele kakhulu kithi kodwa ke sibe sesiba nenhlanhla ke ukuthi kukho konke akwenzileyo njengoba sihleli nje lapha sixoxa ngaye impilo yakhe uyiphile ngalendlela yokuthi usishiyele umphako siwumndeni futhi siyisizwe kuningi asishiyele khona okwenza ukuthi singamlibali nanini nje basimkhumbula nje usuku lwakhe lokuzalwa ngabe iminyaka yakhe manje na uno-97 angithi mangicabanga ngoba ushone ngo-93 angithi no-95 kusho ngabe uno-97
ngakho ke ndilo akulula neze ukuchaza umuzwa ubuhlungu esinabo ukujula kwakho esaba nakho njengoba kuyinto efanayo nakunoma ubani oshiwa umzali abazali kabathe ngichazile ukuthi abazali bethu bobabili abasekho kodwa umntwana siyamkhumbula kakhulu isizwe sakwaButhelezi simkhumbula kakhulu naso ngoba isikhathi esiningi ubengekho naso ubesebenzela isizwe sonke isizwe sakwaButhelezi seboleka isizwe seboleka umntwana engekho phakathi kwakhe kodwa nalokho wayezama nakhona ngayo yonke indlela ukuthi abe khona nasesizweni sakwaButhelezi ukwenza imisebenzi yakhe ebhekene naye kodwa ke wayehlale eshethi yena into engempela emenza ukuthi aphumelele emzimeni obungaka benabo empilweni yakhe ngeyinselelo nangumsebenzi komsebenzi ukholo lwakhe ifaith yakhe wathi iyona emsize kakhulu kwakuyiyona ngempela kwakuziyingqabo zakhe ifoundation yakhe nenkombandlela yakhe ngakho ke siyabonga kakhulu ukuthola leli thuba or sithi lapha ekhaya ukucosha leli thuba ubasihlonipha umkhulu Mathole ozala umntwana ukucosha leli thuba nje lokukhuluma ngaye ngoba baye bathi mawucosha ithuba lokukhuluma ngothandiweyo wakho noma engasekho kumenza abe lokho ephilile kuwena kithina sonke mhlambe mangema lapho ndilo kodwa khona kubhlungu kakhulu kunzima ukwejwayela ukuthi akasekho phakathi kwethu. Ngithanda kakhulu Nkosi yesizwe lo oyithintayo yamagama because beke weqa uthukile nje kuqala lamagama angajwayelekile bongali njengenkece ukucosha ithuba ngiyathokoza ubutompisholo bengajabula nje ukuthi nakhona mhlawumbe nje usuqalile ngokucosha ithuba shenge phinde futhi chasisele nje ukuthi ngawo futhi lamagama ngoba noShenge kade wasebenzisa kakhulu lamagama ubungamuzwa nje sebenzisa elinye igama bezokutshela ukuthi inkece akutshela ukuthi siyathokoza and lawo magama enginile Nkosi yesizwe ikakhulukazi I mean lamagama aye ukuhlonipha abathile abadala abangasekho ngoba nje inkece nje kwakumkhulu umali yamakhanda siyamazi ke sonke ke inkosi umnyamane yikho sithi umpisholo sihlonipha yena masithi kumpisholo sengeke ngathinta ukuthi basisho ukuthi ngitholile sithi ngicoshile ngoba uyise umntwana umkhulu wami kwakuMathole sicophelela kakhulu ukuthi siyabahlonipha sibabeke endaweni yabo noma bengasekho. Aphinde ngikuveza ukuthi lo lusasazo lokusakazela kwethu kuza kuwena ke lokho ezinhle ngomnyango wakwa Sports Arts and Culture kanjalo nama KZN Amafa kube sekuba nePrince Mangosuthu Museum ibona abenze isiqiniseko sokuthi lokusakaza kwethu kuhamba ngalendlela okuhamba ngayo. Ngiyathokozisa ke futhi ngiphinde ngamukele uProfessor uthi Nxumalo. Ngiyamukeleka. Ayikho into echaza ukuthi ayikho into engayibuza ngoShenge ongayazi. Awu cha, awuningi akekho umuntu wazi konke. But khona into engicabanga ukuthi fanele sibheke kakhulu besikhuluma nawe Prof indaba yokuba kwakhe kwezombusazwe ezemfundo ezomnotho phinde futhi abe undunankulu wesizwe samaZulu. Ngifuna nje nokwazi kuwena ukuthi waye multitasker kanjani senza kanjani isiqiniseko sokuthi zonke lezi zinto ziyenzeka ziyahlangana futhi Wayiphiwe ngendlela emangalisayo ngoba uqhubeka ufunda ngayo uqhubeka ulalela ngayo kuningi kakhulu ongakaziwa kuphela ngisafisa nje ukusho kancane iphuzwana ngixhume nalokho ade kushiwe Nkosi yesizwe uMaphikelela lakhe lomzizwa komntwana uMaphikelela lokho ukuhlonipha ukuthi bekuya ukuthi ma kukhulunywa ngenkece ukuthi hawu sonke sesohlonipha isizwe sakwaButhelezi cha umntwana elinye igxathu elikhulu alithatha
nelinye ikhasi lempilo yakhe kwakufundisa fundisa nje abafundisa othisha umfundisi omkhulu kwezamasiko ocishe okwedlula abaningi abanye abangathi bayindlunkulu enkulu ngoba waba nethonya lokuhlala nabantu abathile nesiphiwo ke nochoko bengadedeli noma ubani enze isiphosiso phambi kwakhe esiphathelene namasiko. Lokhu ukuthi kuhlonishwa kwabaButhelezi akuyona into esangathi amafutha acwengeke emanzini. Namakhaya ayahlonishwa. Amakhaya nje abantu bakhile. Ubaba kabizwa ngegama. Nanoma ubani. Ubizwa ngebutho noma ke ngebongo zakhe. Nomama igama lakhalazo abaningi abangabazi ogogo bathi babongobani bazwe bazothi ukasibani bani obizwa ngegama likayise akho indaba yenhlonipho wayeqikelele icizelela kakhulu masibuya ke lapha kulombuzo ukuthi wayekwenza kanjani konke lokho kwakuyisiphiwo nje isiphiwo kwakuyisiphiwo ngoba amandla akhe ngempela uma sasingathatha njengomuntu nje ojwayelekile ayengakafike kukho konke lokho akwenza wayengalali wayimpikane elanga yingakho ngesinye isikhathi ngibona ukuthi abanye abantu babachaza kuthiwa hayi lona wayemkhulu kunempilo kusho ukuthi empilweni yakhe wayenza ongaphezu kwempilo bese kuthiwa ma useguqile usithele asale kukhonjwe njengoba silapha nje kukhonjwe imisebenzi yakhe nengekho la kukhonjwe inkolelo zakhe kukhonjwe izinto ayethe uma kwenza ukuthi kokwenzeka ukuthi abantu noma asakholwa manje kwenzeka ngempela kodwa nje ke futhi wayithanda ukuthi abantu abaseduze kwakhe bahabule kuye ngakho wayengenqeni ukuthi anikeze abantu abajube ukuthi uyokwenza ukuthi wenza ukuthi wenza ukuthi wenza ukuthi ngaleyo ndlela ke imisebenzi yakhe yanda kakhulu wayethemba wonke umuntu okhuluma noma ovuma lokhu akucabangayo noma ngabe wabalalini noma ngabe kwesinye isikhathi mhlawumbe bayahlukana ezenkolo noma kwezombusazwe kodwa mayelana nalento okukhulunywa nayo ngaleso sikhathi wayekwazi ukuhlangana akhulume nanoma ubani kuye izinto ziye phambili and futhi engikukhumbulayo nje sisakhuluma kanjena ngikhumbula ukuthi yena uphathe njengondunankulu kaZulu esikhathini esingaphansi kwaBhusha waphindwa phatha ngaphansi kwaMdlokombane okuyinto enkulu kakhulu leyo nesibusiso nje sikaNkulunkulu sokumupha isikhathi eside isibusiso sikaNkulunkulu somupha isikhathi eside isibusiso sikaNkulunkulu sokubeka ubukhosi bakwaZulu ezingeni esike safika kubo namanje sisekhona ubukhosi abuyimeli ubukhosi buyasekelwa ubukhosi buchelelwa ngamanzi buchelelwa ngempepho impepho enombono obona ukuthi singathi umbono odalako amakhosi amaningi mangawavusa mayelana nezinto ezenzeka ebusa mhlaba ngakutshela isigaba nje sodwa abantu abaziyo abasekeli benkosi ondunankulu insila yenkosi induna ingcebo bese kuba amakhehla ahlala ngapha ngasesameni ampu athiwa azokotha indlunkulu bese kuba isigodlo salakhaya bese kuba zintombi ezizozemazisa isigodlo zingazange zaqhutshwa ngoyise ukuthi zohlobisa isigodlo konke lokho kungaphansi kukandunankulu bese kuba ezomshosha phansi zaseNdlunkulu intelligence ingaphansi kukandunankulu bese kuba kandunankulu bese kuba amabutho
angaphansi kukandunankulu. Bese kuba obhekelele ukuthi isilo kwabakwawo ithini inkucuza yayikhona singakabekwa ukuze siphephe isilo. Bese kuba olalela imfuno kwaZulu azikho imfuno izikhalo noma izicelo zendlunkulu ngoba phela indlunkulu iningi inkulu iwuhulumeni ngokwayo iwumasipala ngokwayo indlunkulu akunoma bani nje ngathi uphethe indlunkulu kudingeka undunankulu wokuphela uthabatha. Bese kuba ubudlelwano balobukhosi nobunye ubukhosi noma namakhosi okuthiwa amaduna amakhosi noma amakhosi asendlunkulu. Umsebenzi kandunankulu lo akuyona into encane. Bese undunankulu ufana futhi nombishophi phakathi kwesilo nendawo okuthiwa inhlambeko nesihlalo. Ngeke asizile ngalokho bengedlula nje undunankulu uyasabela kakhulu uyinto kukhona isikhathi lapho ubukhosi buba sibhekana nobucayi umuntu obuyisa inqola endleleni umntwana. I think nje lolu lwazi olungaka ngicabanga ukuthi bazofunda kakhulu emakhaya ukuthi kusho ukuthini ngoba undunankulu kaZulu esibambile lesikhundla uShenge. By the way, uShenge umele ugubha iminyaka uthe inkosi yesizwe engu-97 next week mhla ka-27 August. Ngifuna ukuchecka la inkosi yesizwe bengingabuyela kuwena indaba yokuthi abanye babembona njengomuntu onolaka okwakusupportwa iy'thakazelo zakhe. Ngikhumbula nje esenyusa uDlamini lathi khona ibabazane ebahaqa ngokuhaqa amadoda ngaphambili. Ayisho ukuthini leyo nto Nkosi yesizwe? Ndeli kunjalo impela umntwana esinye umhlaba ngazi noma ngathi isiphiwa leso solaka. Ulaka wayenalo kakhulu futhi engazwani nento ebhedayo. Kodwa into eyayinhle ngomntwana kulolo laka lolo uma esekukhiphile kumcasulileyo kwasekwedlulile. Mangabe wena usamqumbile kwakuba indaba yakho leyo. Kodwa ubengezwani umntwana nento ebhedayo futhi ubeyikhuza ngaso leso sikhathi. Njengoba uZwide engangifakazela njengoba uchaza uZwide uhambe nomntwana ukhalo olude nami ngisengakabi ngaka. Naye kwaphindangene elidala sekuzokwaze kwaba nophindangene lo khona manje. uZwide lokho eseduze komntwana ngibona ngibusisekile kakhulu ukuthi ngalokho uba waphila nomntwana isikhathi esingaka uNkulunkulu sangibusise ngokuthi ngibe naye namanje uZwide. Kuningi angifundisa khona evele ke kulowo mkhakha vele wokuqoqa izinto ezingamagugu kaZulu. Kodwa ke kulokhu kolaka impela kunjalo umntwana wayenolaka oluyisimangaliso kodwa kusheshe kwedlule ngoba kwakuwulaka lokulungisa akilo nje ulaka olusuka nje ukuthi mayebuka nje acasukele cha. Awusekukhona into mhlambe ethile ongayenzanga kahle noma abethe yenza wakayenza kahle. Kodwa ekhaya besikwazi kahle nje ukuthi benendlunkulu bobabili kwakwaziwa nje ukuthi cha imvubu noswazi luyasebenza. Babe believe bakholelwa kakhulu kulokho. Okuhlekisayo ke nje oba hlekwa noma kufiwe umntwana kwakuthi indlunkulu mawuthi umntwana engekho kukhona into yenzileyo uyonileyo ebese babe nemkhakha yokuthi isono sakho noma lokho kwenzileyo ukoswazi noma okwemvubu. Mangokoswazi indlunkulu ikusebenza ngaleso sikhathi koswazi. Mangokwemvubu ke yolinda umntwana azabuye bese mbikela ukuthi wenze lokho okukhulu okugaka. Manje sasihleka sezingane sibancane nawe ungacabanga nje Ndeli ukuthi sezingane wayethi umntwana mayifika imoto esaduma uyizwa nje ngaphandle bese uqala ukukhala engakangeni nasendlini.
uzwe imoto nje uzwa kuphela. imoto bese uqala uthi hey ngoba wazi ukuthi uzoxoshana futhi lana ngeke icele lalahla indlunkulu mayisike yabikwa ukuthi umntwana mayengekho wenza ukuthi nokuthi kodwa ke leyo nto leyo into kulezi insuku sekukhalwana ngayo kakhulu ukuthi lapho kwathiwa khona ngisho ezikoleni ingane ayingabekwe isandla singasho asikhulumi thina ngeviolence nokulimaza izingane sikhuluma ngokukhulisa ingane uyiqoqe kwaqala ngephupho zwide ngephusha ifakwe ilokhuzana lapha ingcwebe uyigcinza ingane waqala lapho kusho ukuthi kodwa kuyizwisa ubuhlungu ukuba ilungiseke kuswazi ngekho into erongo swazini kangangokuthi nje kwakuthi nomakhalwane ekushayile uthi uyakhala uyangena ekhaya bathi bangabuzi ukuthi ukushayeleni bathi kulungisile kodwa ke lezi insuku sekuthatha kusenkantolo makhelwane eshaya ingane yakhe Awasakuvumi lokho manje Shenge Nkosi yesizwe. Ngicabanga ukuthi futhi wayephinda thusa abaningi ngokuba ivoice of reason uShenge. Because lapha eParliament nje kwakube yonke into ukuthi noma sekusuka umsindo rixakaxaka khona kubo uyena osukumayo asukume phansi azama ukukhuza umsindo. Ngisho noma mhlambe kunamanye amaqembu athi uzama ukwenza okurongi kuthiwe kodwa anisahloniphi isidima isithunzi sikaShenge. Kungathini ukuphawula kwakho lapho Prof? Hayi kwakusebenza kakhulu ngihlekiswa le ndaba yokuthi mawuthi usingane soba udlama impela sasike sibe khona isihluku kodwa-ke ngokuba sekuthathe kwaduma kakhulu ukuthi kwakunokuhlukumeza ngikhumbula amazwi akashiwo omunye umnawami uMusamini wathula sixoxa athi heyi kodwa baba uyabonakala umuntu ongakaze athole impama la kayise noma kanini uyabonakala hamba bonakala kwakukhona zikhona ikhathi zokuthi udlule ekuthini kuphoqwe ukuthi ungene emgqeni futhi kuphoqwe ukuthi wazi isigaba okuso wazi futhi ukuthi empilweni sekukuphi manje uma nje ungabeya leyo nto noma ngayiphi enye indlela esiyintsha kodwa nje indaba yokufaka ukuthi umuntu omdala umuntu akaphendulwe ngakaqedi akuwena wedwa uzokwazi wonke amaqiniso akuwena wedwa kuzokwenzeka kuwe okukuhle ngaleso sikhathi umuntu oseduze kwakho naye ukhona awukwazi ukuthatha konke kukhona abanye bangacoshi lutho awukwazi ukuvimbela abanye baphumelele wena wedwa awukwazi ukukhuluma ngawe okunye khona okwakho ngokayihlo okunye ngokwamkhulu wakho okunye ngokwalabo ukuthi ma uphuzwa utshwala bese kuthelwa phansi ukhule naleyo nto ukhule nalowo makha mawuthanda wathi ukhule naleyo nsila awukutholi nje kuhlekwa ukuthola kusengathi uqiniswe isandla nabeka nje sathi ngaba khona indledlana zokuqinisa isandla ngoba sihambise nabafana abayegawutini ukuyema enkanjini ngeke ucoshe konke uphakathi kwamhlanje nembeleko kogogo ngeke kodwa ke singaqhubeka Manje sekuthiwa i-abuse. hayi sona swabheke lamagama amanye mina ngabona belungu phesheya benza okunye okukhulisa izingane kodwa thina singazi ukuthi bayakwenza Nkosi yesizwe ekhaya benibuka noma nihleli nibuka i-TV lonke nimuzwe emenyezelwa njengozobamba njengopresident wezwe nobudlelwane bakhe futhi abenabo noMadiba ubaba uDr Nelson Mandela Rolihlahla Mandela kwakuthini benisekhaya niyibona lento ukuthi uShenge nangise upresident nobudlelwane obabukhulu noMadiba nelungathi kwakusithobisa kakhulu ngoba umntwana enye into asifundise yona kakhulu indaba yokuyithoba ihumility kodwa wayeshesha axwayisa umntwana ukuthi ihumility akufuneki ukuthi confuse nokuba weak ukuthi mawuhambule uthobile kusho ukuthi uyintekenteke kodwa ke kulokhu ngisho umntwana wayeba nezinhloni ngakho kodwa
kodwa kwakusho into ethize ngoba uma ucabanga ukuthi ngaleso sikhathi amaqembu kwakunokukhulu ukudlizana noma i-friction emaqenjini kodwa okokuqala uMadiba ephuma ezweni wanikeza umntwana ukuba aphathe izwe sekwaba into ke nje ebamangcoko umntwana ayeqalwa ngakho kuhlekiswa kuthiwa wasizakala njengoba umZulu kuthiwa sithanda impi wanele waphuma uMandela ngakuleso sikhathi ayemnikele leso presidency wayiphaka lesuthu ngiyakhumbula wayiphaka lesuthu kanti kwakunesidingo kodwa-ke ngisho ukuthi ngempela beyond nje ukuthi wayemkhomba kusho okujulile ngaphezu kwalokho ngoba ngaphandle futhi kokomsebenzi ukuthi ibhosi yakhe phela ibhosi yabo njengo-president beyi-cabinet khona okunye kuningi abantu abangakwazi ukuthi ubuhlobo bomntwana noMandela nokuba abangani nokuba umndeni owodwa kwakusuka kude when they were still young men besebancane baningi abantu abangazi ukuthi umama ongizalayo uMamzila laphaya kwaTeba lapho kwakuthiwa kwakuzwa khona uyise kaMamzila ongizalayo wayeyena in charge khona umzila ubaba umzila kwaTeba so-ke wayethi uma ngabe amakhosi maye eGoli njengoba ade abantu belandiwe beyimayini bafikele khona amakhosi mayeze khona kusukela lapho-ke umntwana naye esemncane behlangana noMandela eseyiloya nje uMandela lapha eJohannesburg okumqoke engakusho nje kulokho ukuthi mayeseshonile umkhulu umzila umuntu owaqoqa izinto zakhe lokhu kuthiwa i-estate wounding up of the estate kwenziwa uMandela kukamkhulu ngijama ukukhombisa ukuthi ubuhlobo babo babujulile abantu abaningi babecabanga ukuthi bazane nje ngepolitics futhi yona uMadiba wakukhombisa kaningi naye ukuthi bangabahlobo impela ngoba ubengayo umntwana eGoli angaye edineni eVilakazi Street kuse umama loyo evelini ungakabi na uWinnie Mandela ayocosha idina nalapha ke sekunoWinnie Mandela so wayehlala esho yena ethi uyohlala emhloniphe njalo ubaba uMadiba not only as a leader but as a true friend lokho abantu ababengakwazi so-ke kwakungamangalisi ibelief ayenayo kuye ngoba nalokho kuba menze president wayengakumenzi ngoba kumngani wakhe wayekenza ngoba azi amava akhe bekhula ndawonye mbona sebeze baba amadoda baba kulezo ikhundla ey'ngaka ngakho kwakusithokozisa kodwa sikusithobisa kakhulu kuba umntwana azakhonje more than 20 times ehlala ephatha izwe leli mhlawumbe bangathinta nje kokunye ukuraisileyo ubuza kimi noZwide lokho wasephalamende umntwana ephalamende uhambe sebizwa ngokuthi i-elder of the house ephalamende ngendaba indlela bebemhlonipha ngayo ngoba bese kwaziwa ukuthi ekhaya noma nini khona umuntu omdala othathwa ngokuthi uyi-reference nasemphakathini ukuthi ake niyobuza kusibani bani nasey'nduneni nasemakwakhiwe ekhaya umntwana-ke bese kulelo zinga ephalamende lapha ngamanye amazwe bese ngathi kuwonke amaqembu ngokumhlonipha ebesethi uyi-elder of parliament ukuthi ake sizwe ukuthi umntwana uthini sake sahleka nje masizwe ukuthi lesikhathi kuba nomsindo we-EFF omkhulu ephalamende weza kuye uNdlozi wathi ngibona sengathi ungafanele ugudluke engathi kuzoba rough lapha ephalamende kulesikhathi kusukusigugulu umntwana-ke uyasho uthi-ke kithi mina ngaxakeka nje uthini lo mfana ngoba ngithi sisephalamende lapho kungakhulunywa ukuthi kufanele ngize ngihambe ngiye ofisini-ke ngoba kuzoba nzima lapho kwenziwa yini uma zibe ephalamende kodwa-ke amancoko ngoba ngibeka amancoko eceleni kwaba into ayengayithathi futhi kancane umntwana wayehlonipha kabi ukuthi uphuwe lokho wayengakuthathi ukuthi avele kufanele ukuthi abekeke lapho ehlonipha imihlangano ngisho noma yiyo le i-virtual akahlale kusukela ekuseni ngo-9 kuze shawa u-10 ebusuku noma esekhaya engelusiwe ukuthi uyasebenza yini noma akasebenzi ngakho-ke lokho kwakuyinto eyaba iyona eyakhombisa ukumhlonipha kwakhe ezweni uma ubheka umhlazana umntwana eguqile efihlwa akekho iqembu noma
umkhakha owawungekho wena jaji wena qembu lepolitiki ngoba ilapho njengoba no president wamhlonipha-ke ngaleli yazinga lomngcwabo ukuthi wayesefike kulelo zinga lapho ayesehlonishwa inoma ubani izwe lonke sebemthatha njengomele izwe hayi iqembu hayi amaZulu njenge-statesman. Ngiyakhumbula ukuthi esikhathi sakwaZulu government mhlambe into abantu ababuye bangayivezi kakhulu kuthini ukuphawula kwakho lapho Zwide? Ngiyathokoza kakhulu ngaleso senzo. Bengisabheka nje ukuthi bajabula kodwa laba baseParliament ngoba bona babekwazi ukuthi umntwana mhlambe ufuna uqhele thina uma umntwana kathi uzophatha lo mhlangano awungalali ahlala eduze kwakho. Hayi ngoba ufuna yonke ihambe ngento endlela yakho. Angisike ejikayo. Isiko lakwaZulu liyahlukumezeka kakhulu eParliament. Kuhle ukukhuluma ngezinto lezi ezifundwa emabhukwini. Kodwa nje esiZulwini umuntu akadeleli omunye kukhona umuntu omdala. Akakhombisa ungamhloniphi omunye umuntu omdala kukhona omdala. Umuntu akabizwa ngegama umuntu omdala ngoba useParliament. Ngizama ukunikeza izibonelo zokuhlukumezeka kwesiko lakwaZulu futhi ngathi ngithi nakwesinye isintu engeke ngisikhulumele. Akuliwa kukhona umuntu omdala. Akwethukwana kukhona umuntu omdala. Akudelelwana kukhona umuntu omdala. Izinto lezo ezisisekelo zesiko lethu. Kodwa eParliament kufuneka uguquke uhambe uyolalela lokho kodwa ngelinye ilanga khona ofanele asho lahle lehlukumezeka kanjani isiko labantu uma ezinhlakeni zabantu abangebona abantu. Ku-education ubuzwe ukuthi-ke kwezemfundo ngiyathokozeka ukuthi yimini engangitolika mhla u-Oppenheimer efike kwaphinda ngene. Ngokuthi nje babejwayelene nomntwana neminye futhi imindeni emhlophe eyayingafuni ukuthi ibambelele kuliphi iqembu eyayikhuluma ngempilo yabantu neNingizimu Afrika yakusasa. Wasesibeka-ke lesi sicelo sokuthi uyafisa ukuthi kube khona indawo ezofundisa abantu amakhono. Ngaleso sikhathi usho nje wayengaboshwa nawuboshwa ngoba kwakunabelungu okuthiwa abahloli. Uma kwakhiwa lapha edolobheni bayobheka ukuthi ukhona umuntu ophethe isitini lapho kwakhiwa khona phansi komthetho we-job reservation. Baye emagaraji babheka ukuthi ukhona umuntu ophethe isipanela. Kuhlolwe zonke indawo kungavunyelwa ukuthi umuntu uyokwenza kuvunyelwa amakhaladi namandiya nabelungu kuphela ukwenza lezi zinto. Nangobe niyocela manje ukuthi i-technical ufunda abantu angekho uyayifaka kuwo lo hulumeni osho njalo. Kwangakholakali ukuthi kungenzeka futhi kunovalo ukuthi amabhunu azomlandela. Kwenzeka-ke namhlanje sine-university yaseMangosuthu. Kodwa kwafika futhi abanye bakaSivananda bebona intshisekelo yakhe ukuthi akufundwe noma ngabe kufundwa nencwadini kodwa othisha abanombono nabanye iziphiwo iy'ngane bayifundisa okungaphezulu kwalokhu okulezi incwadi ezinye esibona ukuthi ziyanqunda zishakaneno ngoba amabhunu abhala ukuthi umuntu onsundu angangayifundi i-mathematics uyoyenzani futhi uma efunda uyiphasa kanjani ngoba oyisemkhulu babengakwazi nokubala iy'nkomo. Kushiwo la
ongoye nakwamanye futhi amanyuvesi manje ke indaba umnikelo wakhe azazokwakha lezi ulinganiswa uthi zizinkulungwane ezisithupha azakha umntwana waqhuquzela futhi ukuthi njengoba uhulumeni wayesethe akukho maklasi azokwakhiwa manje sekwanele abazoyibonela bona abantu umuntu efuna ukwakha abazali bazokhokha imali bese uhulumeni ke bakhe classroom uhulumeni aneze classroom what I rent for rent kodwa wahamba nami ngase ngimhlolo ngaleso sikhathi weyikole sawuthola umoya ukuthi asibheke ukuthi njengoba abazali abasebenzi kodwa ukwakha kwakhiwa ngey'tini kwakhiwa ngesihlabathi ngenzeke ukuthi abantu bona banikele ngokuthi benzeni avuma amabhunu abantu bathwala isihlabathi-ke omama benza yonke into bese lakhiwa iklasi bese amabhunu enezezelayo angifuni ukukhuluma ngami kodwa-ke ngenhlanhla ubaba wayethanda iy'tini ngakhula ngikwazi ukwenza iy'tini ngayiyekisa-ke i-craft work kulezi ikole engangihlola kuzo ngathi asenze iy'tini ngenxa yomntwana ugqozi lwakhe iy'ngane konke lapho kwamaphopha sakha nakwamlokotha sakha amabhlokho kwakhiwa umntwana njalo lowo othisha bakhona ingxenye yabo engabonga ngokwanele abanza ukuthishela bengenazo iy'ncwadi zokufundisa azange iy'ngane ey'fundiswa yilabo kuthiwa ziyafeyila ngoba yifundiswa abantu abanezincwadi kwaze wafika lapho uhulumeni esethi labo thisha abahambe nabo bayafundiswa iy'ndlela zokufundisa sengigcina wakha amakholeji emfundo ngesikhathi ekha amakholeji emfundo iy'balo zazithi othisha bakhiqizwa amakholeji ayikhona leso sikhathi babenganele ngothisha abazinkulungwane ezisithupha wathi mayekhala amakholeji zakwazi ingane ukufunda kwafika-ke ukhande asimali wawavala kodwa-ke angime lapho olunye udaba olunye usuku abayosilandela Nkosisizi angikhumbuze nje abantu ukuthi this episode is proudly brought to us by i-Sports Arts and Culture i-department leyo mnyango ngaphansi kwaGabisa kanjalo ne-KZN Amafa Research Institute ibambisene ne-Prince Mangosuthu Museum. Ngifuna ukuchecka la uShenge kwezomculo. uShenge wayezalwa uMzwilili uPrincess Magogo. Ihamba kanjani okwakhe kwakhamba kanjani kwezomculo? Hayi umntwana kusho waba nomthelelo omuhle umntwana uMagogo kumntwana ngoba ukucula bekuthanda kakhulu bayokutshela abebeya njalo enkonzweni esontweni enkonjeni umntwana belingaqalwa omunye umuntu iculo makuma nama-hymns ebhalwe lapha ebese kuba uyena waqalayo ngaphathi-ke ama-recordings abawenza amaningi nomntwana omkhulu embhekha ehlabelela ngemuva nasebabuthweni kwaButhelezi umntwana ubeligagu elikhulu kabi mayelana nokucula ngakho into ayithandele wajula kakhulu kuyona ukucula futhi kwasiza kakhulu ukuthi makubonakala ikhono nesiphiwo somntwana omkhulu uMagogo sokucula kwasuka belungisho phesheya le beza lapha bebona ikhono lakhe ngakho kwasiza kakhulu ukuthi undodana wakhe umntwana uMagogo kwakumuntu njengomntwana wayekwazi ukuthi abe sexhumana nalabo belungu labo ngoba phela ngaleso sikhathi umntwana uMagogo kwakungabantu ababengafundanga ngisho-ke ngokuxhumana ngokwesilungu nokuthi laba belungu bakhulume naye mningi kakhulu umusic womntwana omkhulu warekhodwayo futhi angenzi njengoba enza ukuxhumanisa bona kodwa ewuthanda wayewuthanda impela umusic wayesho ethi yena hayi angayeka yena nokuba yi-politician abe umculi ebese sithi-ke sikumndeni asazi-ke lapho igama Shenge leli lithi kwaphinda ngene liqhamuka kanjani Nkosisizo?
ngokwazi kwami akazi really kukhulunywe kugxilwe ngalo mhlawumbe uzwide akazi ngoba wazi ngaphambi kwami kodwa ngangazi ukuthi lisho lokho elikushoyo ukuthi uma uzokaphinda ngene i-welcome yakhona ingale ndlela ukuthi uma uke weza uzobuya ubuye futhi ukhululeke ukuphinda ungene so ukwaphinda ungene uma uke weza uzophinda ungene angazi ke zwide noma kukhona okwaziyo engakwazi mina ngangisemncanyana yebo bese sizwe kunjalo baningi abantu ababefika babone sebelala naye lo mlunje na uRaycroft naye ngamtolikela from England ehamba uRaycroft, nomhlobo ngobane uSanu sasihlala iviki lonke nje kukhona abafikayo babuse uhlatshelelwe kusinwe kubuye kwenziwe umsebenzi kodwa mina ngaqala lapha ukuthi hawo angahlala impela umntwana omkhulu nendodana bahlabela kodwa kukhulu bacenge behlabelela nje ngekho ukuthi khona abalalele behlabelela nje hayi nese umntwana ehlale ebhala ngisho ethatha amacala wakuba nemfundo engangaphela wayenzeni lo uyakuthanda ukubhala bonke laba bantu uzobhala into egcwele kodwa asicoshe isikhathi sokuyohlabelela nomntwana bahlabelele bayiphile lento bayizwe umntwana eshaye background ushaya amakhweyana bayizwe ngaphakathi bakangothi umntwana uyaxoxa uthi ngathi uma sekuvaleliswa abantu sebehamba sebethi nansi-ke intombi esinishiya nayo nazi-ke izici zayo mhlawumbe-ke kephathwe ikhanda bathi into nje yodwa isifo somntwana lesimlethela uthanda ukuhlabelela sesingakuveza nje ukuthi umntwana waphinda angene ungumsunguli weqembu elibizwa nge-Inkatha Freedom Party iqale yaba inkululeko inkathi yenkululeko yesizwe lapho kuyishintsha abeseyibiza nge-IFP ngizocela Zwide ungihlanganisele nale ayilwa kubuka umhlaba wonke ukuthi kugcineni kumithwe izinto ezazifunwa isilo ngaleso sikhathi kuzangena okhethweni indaba enkulu lena sayi ngasho ukuthi impela sanyanyalata shika phezulu sanyanyalata njena-ke ngoba igama lenkatha azange libe lisha ngapha inkatha into enkulu bathi ngikhuluma amasiko esizweni sakwaZulu khona lapha nje uthi ngiye indlovukazi yawela phekwa inkatha kunoma ithathwe ishiswe yawela phekwayo bayigwaza inkatha into enkulu ngo-1928 inkosi uMaphumzane kaSolomon yaqamba inkatha namanye amadoda esizwe iyayithi iyokuvikela ubuzwe namasiko kaZulu nomuntu ompisholo eAfrika bazokhuthazwa ukuthi bangavumi impucuko nemfundiso nenkolelo zezikole nezikolo zithathe konke okwethu okuyimvelo yasukela lapho ngoba kwagcina sekuyihlazo abantu bengasafuni ukuthi bampisholo abantu bengasafuni ukuthi bayasenga amasu kuthiwa ubisi olubolile abadala kuthiwa usathana sebafa yonke into yomuntu ompisholo yayiphendukezelwa inkosi uSolomon nathi akubeke nomkhankaso ukuthi lapha sazi ukuthi sinabo ubuzulu bude buhlangene nomfelenqangi kodwa sikhuthaze nalaba abanye ngoba ngokuthunjwa kwabantu abanye babuya sebenezinye izibongo abanye kwakukhona lapha izizwe ezathathe zaba seduze kwabelungu noma amabhunu bathatha izibongo zabengewona amakhaladi bathatha ukuthi basebenza koMr. Bana baso Mr. Bana base kuba khona ke
engafuni ungena kukho wakho ngoba kufuna usuku lwakho. Kukhona igece zabantu noma imphakathi yayibuzwa ukuthi ama-Orlam abathatha basebenzisa ibhunu njengolimi lwakho balibeka eceleni laba olunye. Nalabo-ke futhi kwakwesatshwa ukuthi emva kwesikhathi zophendukezeleka iy'bongo zabantu. Asimise ukuthi kukhona into ongafanele idlule kubantu bakithi. Kwaseqamba-ke inkululeko njalo inkatha inkululeko, inkatha yesizwe ikakhulukazi yayigxile ekuthini ngesimo uhulumeni ayesesenzile ukuthi abantu abavumise amabantustan abavumise omayibusa nguye kuphela owenqaba ukuthi abe nozimelekeqe. Ukhona umehluko phakathi kozimelekeqe nozibuse. Bonke amakhosi abanayo ibuso ukuthi sinikeza ukuthi indaba zenu niphathe. Kodwa uma wasuzozimela geqe wasuzothathwa ama-passport amasha nani njengoba ngaba khona kodwa wenqaba yena. Sweet. Inkatha-ke yayi injongo yayo enkulu kwakuwukuthi abantu bafanele bazame ngawo wonke amandla abo ukusimama esimeni esikhona, bangavumi ukuthi bafadalale badikile kuzofika isikhathi lapho kuthiwa khona ake kume manje ukuphila kuze kulunge into ethile. Nasekutheni uma kuzoba nenguquko kodwa singabushiyi ngemuva ubuntu, singazenzeli izinto ezithi thina sesisebenza ngalokho esikufunde encwadini. Konke lokho esikhuliswe ngakho nokumlando wethu akusale ngemuva ngoba kuphathelene nokugqilazwa kwethu. Iyayimela lokho. Ingakho ayigcizelele ukuthi akulinywe, igcizelele ukuthi akube nenhlonipho, igcizelele ukuthi akufundwe kuye phambili. Ikufundwe kuqala bese uba nenkululeko. Kungabi inkululeko kuqala nemfundo. Ngokwenze njalo yikho basondela nalabo abanye abafuna ukusiza ukuthi isizwe ne-KZN izama ukwenza izinto ezingaphambili. Ilokhuza njena laphayana i-orchestra eThekwini. eBhabo Playhouse. Umntwana wayesayina ngo-1983 uthi ibe khona. Kunomlando sangathi ngiyokuqala be-South Africa kuba kube khona i-Philharmonic Orchestra. Kube lama-college, kube uMangosuthu. Ngaphansi kwaleso simo nanokuthi-ke angazi noma lokhu zingwitshi ikhwebu yini kodwa-ke sengizokugcina. Abantu abasebenza kulezo zakhiwo okwakuthiwa abantu sebeyazibusa khona bazi ukuthi akukabikho futhi kuyafanele kubuye izwe futhi wonke umuntu ofanele abe nelungelo novota. Kodwa ngesikhathi sisabekwe ngancane labo bantu abasebenza ngalezo khathi basebenza ngobuqotho. Basebenza ngobuqotho. Kwakhonjwa ukuthi ibudget yenzeni. Lapho. Kusisizwe cabanga ukuthi siyakasebaphethelweni manje. Ngifuna ukubheka la ukusebenzisana kwezokubonakala uhulumeni lo wesifundazwe usebenza kahle kakhulu usabahlonipha amagalelo kaShenge kuze kube imanje. Angazi noma share review efanayo yini nomndeni wakoShenge kusisizwe. Usho uhulumeni noma iqembu? Uhulumeni weprovince. Ngithatha ukuthi uhulumeni weprovince njengoba ubambisene nje ukuthi kubonakala izinto lezi ezithinta uShenge usayiqhakambisa kakhulu. Bengikhuluma nje ngenze isibonelo Nkosisizwe next week sizobe sivakashele lapha eNkonjeni
kugujwa lona futhi usuku lokuzalwa lukaShenge u27 August. Ngingathi Ndelu eyiningi izinto zomntwana khona ngoba nje ubosho nje umnyango ukhona lapha ukuba ube behind your arts and culture ukuthi ube nesandla esikhulu ekukhumbuleni umntwana ngaphandle ke ukuthi mainly uhulumeni lo we-IFP kodwa mase kunqunywa lapha inqumo bakhuluma sebexubene beyamaqembu ahlukene mhlambe kubuye kuyothinta khona lo khiyana besikusho ukuthi njengaseParliament enkulu umntwana obesehlonishwa wonke umuntu ngakho ke kodwa konke umntwana abekwenza angaboni becontractor okunye ke ukuthi khona abantu abanye mawumholi noma nini kuthiwa kube khona abaphikisana nalokho okubhekileyo sometimes ngisho eqenjini lakho wonke amaqembu lokho khona omunye ayibona cha usengaba umholi ongcono kunawe kuyenzeka ukuthi cha leli qembu ubona lizohamba kangcono makuyena ophetheyo kodwa ngokwe-province ikhona lokhu nje okwenzeka ngesonto elizayo kuwo lo mbuzo nje ubuzayo nazi nje i-province ngomnyango wayo ithwele konke lokhu kokukhumbuleka komntwana futhi bayenza iphase yokuqala iphase yesibili le kusazoza naba nephase yesithathu ngani na ngokuhlonipha ilegacy yomntwana ukuthi aye kumele akikho akuseyikho ukuhlonipha isiqu sakhe ukuhlonipha lokho aye kumele ayezama ukwenza ukuguqula impilo zabantu ngoba naye wayesho njalo ukuthi umntwana mawufuna ukukhuluma ngelegacy yakhe khuluma ngomehluko awenze empilweni zabantu bese ke ningakhuluma ke ngelegacy yakhe so ngithi impendulo yami leyo Ndelu ukuthi nanku nje umnyango wenza lokho ngabe kuba bekungenjalo bekusuke omkhulu umsindo ukuthi sikwenzelani lokho bese kungenzeki kodwa naku babambisene nomnyango babambisene namafa amafa njalo nawaqalwa umntwana amafa lona lesikhuluma ngawo kuzo zonke izinto lezi ayeqalayo ngoba umntwana isikhathi esinaso sincane kakhulu basingawazi ukukhuluma ngomntwana amena asikalithinti ithala bank alivulayo umntwana elivulela abantu ngoba iminyango le yamabhenki amakhulu ingavuleki ivulekela abantu kwaba ibhange kuleli akwazi ukuthi abantu njengalapha emakhaya abantu bamatekisi bayakwazi ukuthi babolekise inkece okudabukise kakhulu ke masibonakala ukuthi nalo seliyavalwa ngoba abanye baze bathi kwenziwa yini ukuthi zonke izinto lezi umntwana ezenza engazenzeli yena enzela abantu kuqondane nazo nje kuyivala kwaqala ngamakolishi lana sike sawathinta othisha avalwa onke nanti ithala manje seliyavalwa nalo elalenzelwe abantu siyazi ukuthi kwasuka umsindo omkhulu ngeMangosuthu highway kuthiwa alishintshi igama leMangosuthu highway libizwa ngomholo othile kaKhongolose Griffith Mxenge ngathi impela kwayilelo gama lelo yes wathiwa ayibizwe ngaye isikole silapho uthatha amagxathu emuva even umlazi umntwana wabonana nenkosi kuba kube khona umlazi inkosi yasendaweni yalaphana kuze kube khona ilokishi elithi kusemlazi Prince Mshiyeli Hospital kwakuyisandla somntwana kusekudala kusene KFC kwaZulu Finance Corporation yenzela khona ukuthuthukisa abantu abafufusa emabhizinisini kwakuwumntwana kodwa ke kuleli iphuzu lakho Ndelu ilokho engakubeka ukuthi usenesandla esikhulu iprovince kulokho and siyakuthokozela lokho siyakuthokozela kumafa ukuthi bafaka isandla esikhulu ekukhumbuleni umntwana ilegacy yakhe nezinto azenzileyo kodwa sibe kube ngakagcwaliseki kahle ukuhlonipha umntwana uma singayenzi lezi zinto ayezama ukuyifundisa ngoba wayefundisa izinto eziningi umntwana ngisho nje characteristic nje ukuthi ubuholi buyini servant leadership kuba ne-courage kuba ne-patience athi sikuthinta humility lezo zinto is part of ukuqhuba ilegacy yomntwana ukuba nathi singabaholi sizi-adopte zisize zisikhanyisele indlela ngiyazwakala Nkosi yesizwe bengifuna ukuthi mhlawumbe sivale laphana kuprofessor
segoqa nje ukuthi ngendlela ahlonishwa ngayo uShenge ubona kuyindlela emfanele, but kuyalizwa iphuzu lenkosi yesizwe ukuthi ngeke uyiqede ukukhumbula uShenge ngama-awana nje noma nge-hour into eyodinga usuku lonke or mhlawumbe iy'nsuku zonke kwesinye isikhathi inyanga yonke ekhunjulwa. Kodwa ngithi ake ngibheke laphana Zwide kuyona le ndlela ahlonishwa ngayo. Do you think ukuthi iyona ndlela lena ikwanele or kungenzeka more? Cha, ngoba sekukhuluma lenkosi yesizwe ngisezokhuluma kakhulu. Siyafisa kwenzeke kakhulu isiboniso lesi. Umntwana uyena Mhlahlandlela. Sicabanga ukuthi umuntu angabusho ukuthi uma singakhuthele okunye kokhohlakaleka. Zwide. Kodwa okunye futhi kofihlwa ngamabomu. Ngoba impi yokuthi abantu base-Afrika bathathwa njengabantu abangenalutho, abasimama ngoba kufika ezinye izizwe ayiphelile. Uma thina singagcina kwethu kuthathwa khona lokho esasikwenzile kunikezwe omunye umuntu onesibongo esimhlophe. Azange sakwenza lokho. Njengoba nje abanye abelungu abakholwa ukuthi sasinayo insimbi. Bazothi insimbi yafika nabelungu kwenziwa imkhonto. Manje sesinabanye laphana sifunda bethi yayiphumephi insimbi sithi abantu babe shaya amatshe bakhanda insimbi. Iy'ngane zabelo zithi ayikho leyo nto e-Afrika. Manje-ke ingqondo enje nakho konke lokhu kufanele kube yithina esikhuluma ngakho ngolimi lwethu futhi kugcinwe amafa akugcine. Ngoba isizwe esingenawo amaqhawe noma esingazi amaqhawazo sigcina sesiqhoqhobelwe ezinye izizwe. Ngiyabonga. Zwide, Nkosi yesizwe ngicabanga ukuthi ngaba sibenze ubulungiso bese ngakuveza ukuthi umntwana waphinda angene. Usilwelile isizwe samaZulu. Ngiyazi bekufike kukhulumbele wonke umuntu waseNingizimu Afrika, kodwa isizwe samaZulu usichithile isikhathi esiningi kusona esivikela. Ngizophinde ngisho futhi ukuthi ngikhumbula le eyokhetho ekwaze kwangenelela uzomkhumbuza uprofessor abantu bangaphandle wayezomidate, understand. So mhlambe bungasika nje elijikayo lapho yena nesizwe samaZulu nokuqhakambisa usiko nje lokugqoka ivunulo wakwenza nje kwa fashionable kwayikhona. Ngithokoza kakhulu Ndelu uma uthinta lokhu singakushiyi ngaphandle ngoba kwakumqoka kakhulu ekuthinini emva kokulwa iminyaka eminingi kangaka umntwana wayekholelwa ukuthi kuliwa ngendlela ezihlukene. Wayengakholelwa into indlela yakhe ye-IFP noma ye-non-violence ne-disinvestment is the only one. Wayekholelwa ku-multi-pronged strategy ukuthi nanoma ngayiphi indlela uma esitha sinqotshiwe siyobe sinqotshiwe. Ngakho-ke wama lapho akazagudluka kwaze basigcineni. Kodwa-ke la okumqoka khona ukuthi emva kokuba sekwenzeke konke lokho sekungena lokho abathi new dispensation ngo-1994. Into angayikhohlwanga njengoba khona iclip yomntwana engithemba ukuthi ukuyibona ngoba la maclip agcwele yonke indawo lapha athi khona I'm a Zulu, God made me a Zulu, I speak Zulu. Kodwa I happen to live in South Africa, which makes me a South African. Kodwa washo la omunye olayini engushayo wathi I don't apologize to anyone ngokuthi ngingumZulu. Ngakho-ke lokho-ke okwenza ukuba-ke akhonze kangaka eNdlunkulu, akhonza izilo, ingonyama leminyaka eminingi kangaka. Kodwa kwathi uma sekwenzeka ku-1994 lento nje obusho nje wathi angamane cabanga ukuthi ngaleso sikhathi kwase kwiminyaka eminingi inkatha ikhona. Kodwa wathi ngamane iphele inkatha mangabe kungakhonjiswa ukuthi ku-constitution kukhona ukuhlonipha isilo nesizwe nje samaZulu general. Washaya ngonyawo phansi wangenwa nje ukukhuluma nje leyo nsizwe yazi yalamula nje ubusho uqhamuka kwamanye amazwe kwakuprofessor Okumu waseKenya. Uyena wazi wathi sekuvalwa amehlo wakwazi ukuthi kuvunyelwane. Kodwa-ke khona izinto ey'thile engabe senza futhi iphutha uma singazisho la.
njengeyokuthi nje kwathi kuma engena umntwana kwathiwa ke cha sekuzoqedelwa ke emva kuba sekwedlule lolusuku olukhulu lokuba kuvuleke lomnyango ka1994 odispensation base befikile ezweni ama-international mediators oKissinger noLord Carrington base bela in the country kwathiwa kayi asedlulise lokhu-ke kuzothi bawedlula ukungena kwale new dispensation ebese kuqedelwa-ke well-ke kuze kube manje azange wenzeke kodwa kwesibili umntwana ngoba egcizelela indaba yelo mangibuyela indaba yamaZulu ebuyela ethi lento kufanele ingene emthethweni isichibiyelo esishoyo hayi ngomlomo ukugaranta ukuba kugaranteke ilokhuza isikhundla sesilo nesizwe samaZulu waphoqelela iParliament isivaliwe umntwana ukuthi ayivulwe benqaba bethi ayisivaliwe iParliament wagcina ephumelela ngoba umntwana wayeyinkunzi kayihlehli mangabe into right njengoba ngisho ukuthi courage umntwana wathi is one of the very important characteristics zomholi ukuthi ube ne-courage so-ke waphusha yaze yavula iParliament for one day masithinta-ke kulokho obukusho futhi ukukhombisa ukuthumela umlayezo othile imessage laba abathumele umntwana uGideon babe u4 wathi abavunule babe eParliament uyazi nabo bakuvunula eParliament bavunula baye eParliament safaka isichibiyelo i-amendment mayelana ne-guarantee kuthe mase kubuya the final version yabuya isingene emfeni lapho it had fallen into the crack amendment azange iphinde bekhona wasethi kumntwana angazi ukuthi ungabethemba kanjani abantu abanjena sekwakukhuluma yena-ke ngiyamquote kodwa-ke umntwana kwakuyilokho ngempela kwakumdrive waze wathi useze waba sephalamende waba neminyaka ewu-95 ngoba elokhu ethembile ukuthi kuyoze lezi zinto zicaciseke ziphethwe kahle ziconclude wathi kwakuyileso kuphela isizathu umntwana esasihlalela eParliament azabenga kangikholwa ukuthi ikhona enye parliamentarian emhlabeni eseseParliament eyayino-95 years ndelo ngamafushane nje lelo likhulu kabi lelo lishoyo ukuthi wayeyimisele nokuthi imani iphele iqembu lakhe ayeselilwele walijulukela kangaka ukuthi kunokuba kulokhuzwe kungahlonishwa isilo ungahlonishwa isizwe samaZulu of course ke njengoba sisho umntwana uthi uthinta lokhu kuqhamuke lokhu ngelinye ilanga siyokhuluma sijule ngendaba yeNgoyama Trust okwathi kuyo yonke le dust ye-excitement umntwana sazi wangena kuliphi ikhona noma ikamela wayicabanga indaba yokuthi hey makuba njena wonke umhlaba uzobuyela kuhulumeni ake ngithathe labo ophisi ngibahlanganise ngibafake phansi kweNgoyama Trust iNgoyama ibe yi-trustee sekunomunye kumsindo ke singakhuluma ngawo ngelinye ilanga ngoba umqobo ukuthi sikhulume ngawo ngoba bayethi ngaphandle kwezwe ayikho ikingdom ongakhuluma ngayo ngakho-ke neNgoyama ngaba iNgoyama yanizwe lingekho umntwana walwela ukuthi iNgoyama uSipreni angabizwa into yayisenziwa abelungu sekuthiwa uParamount Chief wabuyisa uKing wayengasekho kwasekuthiwa uParamount Chief iNgoyama esingazi nokuthi namhlanje njena akaze ngizwe mina zwide anyway emhlabeni into ekuthiwa iParamount Chief ngokufushane-ke nje ndelu it was at the heart ngokujulile umntwana indaba yokuthi ungumZulu nendaba yesizwe kodwa nakho esho lapha ethi noma ngiwumZulu i-foundation yamsuka wami kodwa-ke ngazalelwa eSouth Africa futhi ne-South Africa ngiyoyilwela ngingasho kungananazi nje ukuthi asithinta it was just a drop in the ocean lento esikhuluma ngawo kashenge ngenxa yesikhathi sesalawulwa yikhathi ngiyacela nje ndelo ukuthi ngi-encourage njengosihlalo womuseum ngikhuthaza abantu ukuthi lapho esikhona nje basenza kusemuseum womntwana sazamile ukuqoqa ukuba impilo yakhe umuntu maye engazi yobubona eminyango laphana athi khona kube quota umntwana ethi owafisa ukwazi ukuthi impilo yami ibe mayelana nani akangene lapha ukuthi mhlambe uyasiza lokhu ngoba iqoqa yonke impilo yakhe lo museum noma umncane sasithi lokhu kuthiwa sazokwenza imizamo yokuthi unwebeke ngoba nama-documents akhe awakangenile nokungena la kule museum ngiyathokoza ngifila nje ukuthi angeke uqede futhi umlando kaShenge ongakhuluma ukuthi omunye wabantu abaqoshwa kwezinye izikhungo esibalekile bengaphosisi kwakuyi-40 uke waba ilungu eliqavile futhi le-African National Congress Youth League
uyongicorrect uzwide bengikhuluma okungasikho. Yahamba waze wabona kufanele ukuthi avule inhlangano inkatha yenkululeko yesizwe. Yahamba nayo yagcina esevula i-IFP sekungenela ukhetho. Nkosi yesizwe kuzokusho ukuthi nasokhethweni kwaba nobugqothize nje weqembu lakho wangena ekugcineni. Kodwa bakwazi ukuthi basithole isifundazwe sase-KZN. Lolu sakazo lwethu besilethelwa ngey'lokotho ezinhle i-sports, arts and culture. Ibambisene amafa, KZN Amafa Research Institute, kanjalo ne-Prince Mangosuthu Museum. Injalo nje sibonge kakhulu kubona ukuthi basilethele le episode yanamhlanje beyibaleke ngendlela emangalisayo. Sinethemba lokuthi kodwa ke Nkosi yesizwe noZwide siyothi besihlangana futhi sicela ukuthi sizophinde sazi more ngaleli qhawe leAfrika esalizala la eKZN. Kube intokozo kakhulu ukuthi ngithole osixoshe ithuba sikhulume nenkosi yesizwe siphinde sikhulume noZwide ngomlando owomntwana uMangosuthu Buthelezi esekhaya ephinde futhi involve kwipolitiki. Sikhulumele nange-education, sikhulume ngey'nto ey'ningi. Wayithinta uZwide indaba even yamaBantustan ethatha istansi yena sokuthi ngeke ayuthathe uyibele egeqe. Ezinye izinto ey'balulekile lezo ngoba abantu bayathanda ukuzazi. Sinethemba ukuthi next time isikhathi siyoba khona. Sithokoza kakhulu Ndelu, siyathobiseka ngaleli thuba lokuba sikwazi uba sikhulume ngomntwana. Siyathokoza. Lewe News Avenue, don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. We out.